Hallelujah. Owahlatshwa, Owahlatshwa eGolgotha. Hallelujah. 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 Oh, wahlatshwa eGolgotha. Hallelujah. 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 Oh, wahlatshwa. Oh, wahlatshwa eGolgotha. Hallelujah. Ngicela kufunda lamazwi asencwadini yabaseFeso, sahluko sesibili. Abezizwe bahlanganyela nabaJuda insindiso yomuntu. Uthi lesihloko sale abezizwe bahlanganyela nani nensindiso yabaJuda, bengasiyo yabo, bebengazalwanga ekaJuda, kodwa ngomusa bahlanganyela insindiso yabaJuda. Uthi ke, lalela ke. Uniphilisile nani. Uthi ke uniphilisile nani, nani benifile, nani benilahliwe, nani nayizinja, nani ngaphandle kombuso, uniphilisile, uniphilisile. Thina elinye ihumusha Siswati thini alinaso, univusile nani benifile, bantu bafile, bafe behamba behlabelela, bengisho ezinkonzweni benikela, kodwa bafile. Nathi sibe nezinkonzo eziningi singayiboni lenkonzo, kuthi uma sithi akuDisemba asendluleni ebantwini, silethile izinto zethu ezingamagugu ngoba sesivusiwe, sesiphilisiwe. Vusiwe, awuchethele mama. Univusile nani lebenifile ngenxa yetiphambuko tetono tenu. Ubaphilisile labantu bebafile ngey'phambuko zabo nangemisebenzi yabo. Ah, wafika uNkulunkulu wamemeza ukuphila, savuka, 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 savuka. Haleluya. Ekuseni noma ngizala kubuye umfanekiso wenkonzo ya yamathambo kaHezekiel, kuthi Hezekiel wafaka lesigodi. Kwathiwa agcwele amathambo. Kwathi akamemezele. Wanele amathambo. Vukani! Avuka amathambo akhumuzele. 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 Ilelo thambo lendaweni yalo. Ileyo thambo lahlimusa umsipha. Uniphilisile. Philisile. Ngivusile. Engibuhlungu ke ukuthi bakhona abanye abafuni ukuvuka. Bathi sobuye sibone ngelinye. Thina siyaneliswa lempilo. Siyaneliswa lezenzo. Univusile. Haleluya. Univusile. Haleluya. Hey, ngihamba ngikhululekile. Ngivusiwe. Ngiphilisiwe. Ningi izinto ezibulele abantu. Abanye babule izindaba. Abanye babule ngamanga. Abanye babule inzondo. Abanye ubule ulimi lwakhe akahleba kahle buye ekuseni. Nikhona na? Nikhona na? Nikhona na? Awu Jesu wami. Usivusile! Hlala phansi mntana. Univusile. Ah, univusile. Kodwa namhlanje kongathi ngaba khona ngibabamba ngesandla. Ngithi vuka man. Ngithi vuka man. Bakhona lapha. Bahlabelela. Bayafakaza bayanikela kodwa bafile emphefumulweni. Namhlanje ufuna kuvusa uNkulunkulu. Ufuna ngikuvusa uNkulunkulu. Ufuna kuvusa uNkulunkulu. Haleluya. Ufuna kuvusa. Akonele. Usale kule mpilo. Uwadilizile ama-altare. Ushisile konke. Kodwa usale ufile. Univusile. Univusile. Nani benifile. Nawe ukuvusile. Angiyazi thini ekubulele. Ngeke uthande imali. Ngeke usola. Ngcono ukukhonona kodwa namhlanje sikhona isandla esivela phezulu sifuna sovusa sifuna kwenyula kuvusa bakhona sobanyula sibavuse sibavuse. Uyazi awuvuswanga nje washiwe ezeni uvuswe. Verse 6 uthini nabasefeso? Funda verse 6. Wasivusa kanye naye, wasihlalisa kanye naye. Ha ha ha, wenze njani? Wasihlalisa kanye naye. Uvusiwe, wenza njani? Haleluya. Wahlalisa. Yiza mfana. Nawe yiza. Nowabili. Yiza, yiza nezitulo zenu. Yiza nezitulo zenu. Nje kusashoda sami. Ngoba mina nginamali, benginami nemali yabo esabakhona sami sila. Ngapha man. Ngapha. Hlala la. Hlala nawe. Sahlala naye. Singafanele. Singaziwa. Sibe besizwe. Singekho bashutani. Kodwa uNkulunkulu wasezulwini wasivusa, kade wasihlalisa, sahlala naye, sahlala naye, sihlezi kwelesithathu izulu. Uma ngabe uNkulunkulu Uyise, uNkulunkulu Ndodana, uNkulunkulu Moya Ongcwele, buthathu bezulu bahlala kuwe, buthathu bezulu baphila kuwe, uvusile. Lalela futhi, lalela futhi. Iza mama kakhulu. Imanje. Imanje. Nabo ubuthathu. Uhlezi kubo. Uhlalisiwe. Lapha kuKholose 2 verse 6 kuthini? Ngakho-ke njengalokhu nimamukele uKristu Jesu inkosi, hambani nikuye. Ha, nezinjani? Hamba kuye. Hamba, hamba, hamba kuye mani. Hamba kuye. Ungahambe eceleni, hamba kuye. Sihlalisiwe. Saphinde sahamba kuye. Athi Jesu mina ngindlela neqiniso nokuphila. Funa uhambe kuye. Funa uhambe kuye. Funa uhambe kuye. Ahlezi kuye. Ahambe kuye. Hallelujah. Malona ngamelana nathi. Makushese ngakithi. Sikuye. Sihlezi kuye. Sihamba kuye. Ezweni lonakele kangaka. Ezweni engcole kangaka. Sihamba kuye. Sihamba kuye. Sihlezi kuye. Sihlezi kuye. Sihamba kuye. Nawe namhlanje ungathi Nkosi funa kuhlala kuwe. Funa kuhamba kuwe. Sizothandaza abathandekayo emini egameni likaJesu. Khona lo mhlabelelo othi kuhlala kuye kumnandi kunokuphila okuphakade. Uthi uNkulunkulu emini namhlanje nani kanikade nifile ngenxa yeziphambeko senivusiwe. Oh haleluya. Sawushila umqotho kaNkulunkulu ukuthi kawuvuswa nje kuphela kodwa uyahlala kanye naye. Wosihlalisiwe kanye naye. Zikhona izinto abathandekayo ezibabulalayo abantu, zibalalisa abantu. Kodwa siyabonga uJesu ukuthi usivusile nathi besingabezizwe silahliwe ngenxa yesiphambeko kodwa amazulu akavumanga wehla uJesu wasifela thina kasikade sifile saphiliswa ngenxa yokufa kwakhe waqeda wasihlalisa kanye naye siyabusa kanye naye uma uhlezi naye uyabusa naye zikhona izinto ezivukako endleleni kodwa ungakhohlwa ukuthi uhlezi naye ungakhohlwa ukuthi uhamba naye endleleni bathandekayo sihlangabezana nezinto kodwa endleleni noma engqondweni yethu makube khona ukuthi sihamba naye. Yes, hamba naye, sihamba naye, sihamba naye noma amadimoni esivukela sihamba naye. UJesu izitha zisivukela sihamba naye. Asiphakameni sothandaza egameni likaJesu. Nanifile ngenxa yeyiphambeko, kodwa nivusiwe. Hayi, sivusiwe abathandekayo, sivusiwe. John makhelwane, sivusiwe, siyabusa kanye naye, sihlezi naye, sampha naye, sampha naye. Osababuzulu uzothandaza egameni likaJesu. Sihlezi naye, sibusa kanye naye. Uthi umpostoli Paula, nginamandla okwenza konke ngayo ngiqinisayo. Wayesho njalo na? Ngihlezi naye, ngihamba naye. Uthi Paula, lamandla amvusa uJesu kulabafileyo, uthi lawa mandla amnyusela ngakwesokunene sikaNkulunkulu, uthi asebenza kithina esikholwayo. Wobathandekayo, kunamandla, kunamandla, kunamandla. Jesus. Uma athi uNkulunkulu uniphilisile nani, singena emseni bathandekayo. Le ndaba yokuphiliswa ngathi beyingaqondananga nathi. Uma uPetro eboniswa yona yehliswa ngalesiya sitsha, kuthiwa Petro hlaba udle. Ubona into Petro enengekayo, ubona into engafanele, ubona into eqalekisiwe, kepha liyabuya iphimbo lithi uJehova lokho akulungisile wakuhlambulula kumukele. Sangena nathi bathandika, kuthiwa ngezwi kaNkulunkulu asinaso stem thina, sinaso isiqo, kepha sahlanganiswa egatsheni phezulu, sahlonywa nathi, sabalwa kuthi sesingabe ayizindlalifa zombuso wabaJuda. Nathi singenile bathandika, kepha singena ngokukholwa, samukela thina ngokukholwa, bese siyenziwa isidalo. Ingakho makhulunywa nathi kuthi siyisidalo ezisha, okwaqala kwedlulile. Noma umuntu angathi wena bowunje, ngiyakwazi, ngakhula nawe, wena bowunje, kepha amazulu angizala kabusha, ngenziwe, angenziwe, ngase ngiyalanda, ngiyahlaliswa ngokukholwa. Vala amehlo ngokukholwa, siyazamukela. Sesivala amehlo sothandaza. Phakathi enhlizweni yakho, angazi hlobo, kungenzeka sekungabaza kwabakhona nokuhamba nje endleleni, amandla usawezwa kahle, ngoba isitha sesakungabazisa kuthi sekuyafana nje, ukukholwa nokungakholwa sekuyafana, kanti cha, siphilisiwe. Jesus, ngokukholwa. Uma nofuna kwenzeke lokho, akuphakamise isandla sakho uthi, Nkosi ngiyamukela, Nkosi ngiyamukela. Siyasilanda ngokukholwa. Jesus, phakamisa isandla sakho ngokukholwa bese uyamukela. Hayi Nkosi, ngokukholwa, noma ngangikhulunyulwa le ngubo yobuntwana, kepha manje ngiyayemphatha, ngoba yena ushilo wathi siphilisiwe, siphilisiwe, salandwa ngamandla esulu, sabekwa esihlalweni, sahlaliswa. Sivala amehlo, sesiyathandaza, siphakamise izandla zethu. Lento uNkulunkulu ayenza siyemukela ngokukholwa. Sesiyakholwa manje ukuthi usivusile, siyamukela ngokukholwa. Phakamisa izandla zakho uthi, Nkosi ngiyabonga ukuthi ungivusile. Sesiyathandaza thina sonke. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu osithande kangaka, owayemphula le ndaba, sesihambile isikhathi eside kangaka, sithwele kanzima, sicindezelwe. Baba, wehla wemphula ukuthi usivusile phakathi kwezinto ebezisiqindezele, sisenza sithwale kanzima, amandla phela. Ngegama likaJesu, amandla ezulu asikhumbula ukuba sivuke, sivuswe, siphakanyiswe, sibekwe phezulu, bese siyahlaliswa. Siyabonga Baba wethu. Siyabonga Msindisi wethu, siyabonga ngcwele ngcwele, siyabonga Jesu ophilayo, wena onamandla onke. Ngegama likaJesu baba siyangena ezethembisweni, ngegama likaJesu siyamukela izwi lakho leli qinisile, linguyebo, lingu-ameni. Uma baba amazwi akho ephuma akabuye lambatha. Msindisi wethu, ifa baba lakho leli, abagcotshiweyo bakho obathandile, uthi siphilisiwe. Jesus, siyabonga baba wethu ongcwele, sibusise egameni likaJesu waseNazaretha. Glory to Jesus. Siyabonga bathani khaya ngaze singakehluka. Wangithatha phansi wangibeka phezulu. Ngangingelutho mina, ngafunyanwa nguJesu, wangithatha phansi wangibeka phezulu. Wafunyanwa nguJesu, wangithatha phansi wangibeka phezulu, kenzelwe incebe empilweni yakhe, kangumuntu nje ungelutho, kangumuntu ongelutho, yena wabekwa phezulu. Ngangingelutho mina, nganginikizela nganiki, afunyanwa ingahlanga yangicoca, ayibo, ngangingelutho mina, bengangibhubhushe ezintukwini, avele ingahlangana bangithatha phansi bangibeka phezulu, ayibo. Wafika uJesu kimi, engangisona esibi, yena wangithethelela zonke izono zami. Engangingelutho nami, ngangiyinto yokulahlwa, Jesu wangithatha phansi wangibeka. Lalela, ungithethe phansi wangibeka phezulu, hey, wangibeka phezulu, hambela phezulu, hambela phezulu manje ngenxa yomuntu. Hey, wangithatha phansi wangibeka phezulu, angingelutho, hey, wangithatha phansi wangibeka phezulu, bangithatha phansi ngabukeki, ngidelelekile, ngibukelwa phansi, ngafika indoda yethu, ay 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 ay. Ngiyangisela.